Webafowethu segadle kabuhlungu Smomoza uBhekeni weinsizwa gadla bhekisa kuyena ke uWelile Mchunu ke intokazi ke iyaziwa kakhulu ke la kuma Blue Nation ke hey uSmomoza ke ukhuluma amagama ke asindayo ke lapha ke ukuveza ngokusobala ke ukuthi yena yedwa ke akhona ke lo magrazer okuthiwa uWelile Mchunu ke ukumtshena ezakhe ke lapha ke usho uBhekeni weinsizwa akubeka indlebe ngize nodaba ke oluzokumangaza bafowethu ngicela ukwamukela abantu abaqala ukusijoyina kuleli khasi ngiphinde ngithi ke singakhohlwa ukucindezela button ka subscribe ke ukuze ke sithole ezinye indaba ke zishisa ke zinjalo uBhekeni weinsizwa ke seyitalabha kabuhlungu uSmolokuza ke uWelile Mchunu ke lapha ke ekhasini lakhe ke ebhala ke nanka amazwi bafowethu ke anzima ngalendlela ke eyisimanga uthi ke ngishaya kubole mina abafana bami ke wasethi ke lapha ke singake sizogovozela umfazi ke ngeKiwi kumaskande ngikhona ke nguBhekeni ke weinsizwa wathi ke ngicabanga ukuthi ke uzosigovozela logogo ke ongasayi ngisho ke esikhathini ke lapha ke kusho ke uBhekeni ke esho ke kuWelile Mchunu ke lapha ke ethi akaphume ke ezintweni ke ethinta ke umaskandi ke lapha ke njengoba ke sike sabona ke bafowethu ke kulezi insukwanyana edlule ke lapha ke kuWelile Mchunu ke besho impela ke ekuqeda ke umthandeni ke enkundleni zokuxhumana ke etalabha ke khuluma ke izinto eziningi ke ezahlukahlukene ke uSmomoza ke usekuveza ngokusobala ke ukuthi cha imina ngedwa ke ukhona ke lo muntu ke noma ke logogo ke weKiwi ke lapha ke kusho uBhekeni weinsizwa etalabha uyena ke uWelile Mchunu ke lapha ke intokazi ke eyaziwa kakhulu mina bafowethu ke ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo ke ngifuna ukuzuvo lwakho ukuthi na umntalapho kuthi uWelile Mchunu seyisalukazi ke lapha ke esingasafiki ke ngisho ke einsukwini zaso asazi ke bafowethu uma ke izinto zikanje uWelile Mchunu ke sifisa ukwazi ke ukuthi ke uzoyiphendula ithini ke inkulumo ke efana nale mina ke ilokhu bengikuphathela khona sihlangana nje kwezinye bafowethu nabalala kahle ilanga lishonile manje.